Africa my continent, Africa my home. Sise Africa kuyi South Africa kwaZulu Mgungundlovu district. La sisemshwathi. Ubhuti omdala ke lapha bekuyoshaya o9 kanje. Esivusa ethi asiphuthumela sizohlangana ke nomeya ubaba uZondi wala emshwathi. Ngoba leli Zulu malina leli seludalile umonakalo. Okusho ukuthi ke malidala umonakalo okuchaza ukuthi umuntu wonke akusafanele ukuthi alale. Baba uZondi nondaba sumemezile sezwakala ubhuti omdala osithomela uthi asohlangana nawe kwenzakalani. Nongalo asibingelele sibonga kakhulu kumthombeni ukuthi masikhala ubaba ozwayo uthi ingane zakhe emayikhalo usheshe esabele ekhathi nje zabo past 6 kuya ku 7 yobe before past 6 la ngene khona imessage nje umuntu ubeke omunye wemhlangano sibe sesishiya konke sikwenzayo siphuthuma ngoba bekushiwo kuthiwa izulu selonile imvula umfula lo injasuthi ubizwa ngenjasuthi lo mfula umane wanqamula nje wangahamba la ujwayele ukuhamba khona kusho ukuthi imvula ibinamandla kakhulu kube sekuba nemizi ke izindlu ezithintekile okunabantu ade behlala khona okubhlungwane ke kulokho kuthiwa kunabantu abathathu osingakabatholi njengamanje sibaclaima as missing kodwa ke kusasa mhlambe masekukhanya sekufike nalabo bakwa session rescue bazobe sebeyasitshela ukuthi isimo sinjani kona isimo nongalo sibi kakhulu njengoba namanje lisaqhubeka lina nje kuyathemba yakhombisa ukuthi lizosheshe lilunge sibonga kona nje ukuthi kukhona abasebesukumile nomphakathi ke wasemshwathi siyawubonga ade sifika la bese bebaningi kakhulu abantu ade bezama ukuzolekelela sibese siyabacela ukuthi hayi njengoba isimo sinjena nje abake behambe beye emakhaya sizobona kahle kuseni sekhaya. Yes, yebo nongalo. Umyalezo nje oqondile uthi uma izulu lina kunento ethi amanzi siwezwa ngobhoko asiwezwa ngemoto. Number 2, abantu abakhe osebeni lomfula njengoba silana nje osebeni kusekhulunywa ngazo lezi zinto uthi manakho osebeni lomfula awusikale sithi abantu abangakho osebeni lomfula bese kufika isimo ukuthi sebeze bakha sekufuna ukuthi manje ngekhathe nje kungabi khona umuntu ozolala masilala silale ngama-shift. Uthini wakumyalezo kuloko? Kukaningi nongalo sihlezi sikhuluma impela njalo uma sinama campaign ama-awareness campaign siyayikhuluma le yokwakha eduze komfula njengoba ke isimo siyazi abantu bakithi bayayidinga indawo bayaqhubeka bakhe njengoba usho nje eminye yemiyalezo esidlulisayo ukuthi uma belibona izulu ukuthi ithanda ukushintsha besheshe bebaleke manje nabantu bakithi kuketshela ukuthi mengaphakathi endlini kusho ukuthi uphephile kanti ke asazi ukuthi isimo sezulu sizobe sinjani ngaleso sikhathi ingakho sithi nje sike sicele namanje sesithe abaphume bonke abanye bathi hayi ezethu izindlu ziseka phumani ngoba iseduze nomfula asinitholele indawo siyazama ukuhlela nje abantu belale ehholo ukuze kube sekuseni sibone kahle ukuthi isimo sinjani. Okay, ihholo likuphi Masila? Nanti nje ngaphesheya kwethu nje. Okay. Ya kodwa ke ngiyofisa nje ukuthi uma beyehholo bengaweli la ebridgeini ngoba ibridge mawunyathela kulona uyalizwa ukuthi ungathi alikho kahle kungcono kufike ochwepheshe abazositshela kuyahambeka noma kuhambeki ukuze mhlambe sivale umgwaqo njengomasipala. Okay, Africa my continent njoba senizwele kasibatolikeli futhi ke into esiyenzayo ukuthi ke siyele sifike sibone into ezokwenzeka ukuthi ke uyabona nje imigwaqo iyonakele kanje kwezinye indawo kuwa ihlahla yiwele emgwaqweni kwezinye indawo uthola amanzi ahamba phezulu ama-bridge agugulekile abanye ke ukuthi abakhethuze kosebela umfula into eyenzeka la kuyaguguleka imizi njengoba sekwenzekile okwamanje wona mbiko lwesawuthulile okokuqala saphuthuma zeza khona siyazi ukuthi ngoba lokhu liqhubeka izulu lina kusekuningi la kuzovela khona ukuthi nasendaweni ethile konakele nasendaweni ethile konakele asenzeni njena akasenzeni sivuselele ubuntu sithi fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Siyazi nama-organization anjengo-Gift of the Givers nabo sesinabo la nabo bazobheka ukuthi bengabamba kuphi umuntu nomuntu akabambe la ngabamba khona kwenzela ukuthi-ke lowo esibona ukuthi ucindezelekile athole ukuthi-ke ukufudumala ngoba singabantu siwumndeni owodwa makunomuntu ocindezelekile asimvulele indlu angene alale ahlale kuze kube isimo sakhe siyalungiseka. Okwamanje ngizonishiya lapho bhuti omdala njengoba usithumile cha sesifikile umonakalo siubonile sizozama ke sibonga ukuthi ke sizoshiya sesazi ukuthi inhlelo zakusasa izobe yithini. Okwamanje wena obukelayo sicela nje ukuthi Samson umyalezo wodwa ukuthi fihla ihlazo kamakhelwane wakho ubuntu umphako ongaboli. I thank you. Cha angithi Slime Shot i district into Mgungundlovu Mgungundlovu udeputy
uSpeaker waseMgungundlovu. uSpeaker, nawu uthe ungalali. Ngingalala kanjani konakele kwi-district yethu? Konakele ngasekhaya mina ngowala. Ungwala. Ngowala eMshwathi ngwaseswayimani. Angikwazi-ke uma konakele ekhaya ngoba konakele kwi-district yonke kodwa konakele ekhaya kumina. Yes. Sizobheka ukuthi abantu baphephile nalabo bangatholakala senza kanjani ukuhlanganisa inhlelo. Sizobheka nokuthi abantu bazolalaphi ngoba phela makuhambe izindlu la kade behlala khona. Abantu akekho umuntu abamthembile bathemba uhulumeni. Uhulumeni oseduze kwabantu-ke umasipala. Yes. Sikhethelwe lokho ukuthi la kuhlupheke khona abantu kufanele kube yithini esizofika kuqala. Yingakho sila njengamanje. Siyabonga kakhulu Africa My Continent ngoba se-Africa into esiyishoyo ubuntu umphako ongabuli ngaphandle kahulumeni khona lento ukuthi umuntu ufuna asize umuntu bese kuzofika kuhulumeni. Uhulumeni akasifice senza afike azobamba lapho kungabambekile khona aqinisa amabhawuti. Siyabonga kakhulu ukuthi ningalali esimweni esinje ngoba lento ukuthi ekseni senitshelwe ekseni ukuthi ke kubhubha abantu abangaka izinto ezingakade nikhona kodwa ngazuthi anikho lokhu kusho igxathe eliyaphambili. Bese sisuka ku-workshop nje Msweni sisukela ku-workshop eRigon lesihamba emakhaya ekuseni. Asazi nokuthi thina ezenjoba ingane lina zinjani kodwa sithe la sekonakele khona sisale sesiyobheka. Okusijabulisayo ukuthi ke siyabona ukuthi abantu bayasizana engathi bangaqhubeka nobuntu. Yes. Yeah. Siyabonga kakhulu. Awusithatha usibeke kwenzekeni cha. Igama lami ngudeni ngwakambanjwa ngiqhamuka eminyangweni wezenhlekelele. Yes. Ethimbeni la disaster management from Mgungundlovu district. Yes. We just received a call since kade sithole the early warning ku weather services yokuthi kufanele abantu baqaphele abantu babheke. Iproblem ke ekhona njengamanje lana yokuthi abantu bakhe emlomeni we-bridge la kune flood place khona uma kwenzeka amanzi ebamaningi eqhamuka ngenhla aye awuthatha wonke lo muzi oqhamuka ngala nalomuzi ongala ngenzansi angazuthi bekunamakotisha kade ekhona ngala kodwa ke njengamanje ngokuxhumana neziphathimandla nanobaba umeya okhona abantu njengamanje abasasilahlekele esingeke size siconfirme akade bekhona la nala engesiconfirm ukuthi njengamanje bakuphi bathathu njengamanje abantu abangekho esingabatholi kodwa ke abantu siyabanxusa futhi ke siyabacela ukuthi abantu babheke la bebesuke bakha khona babheke indawo abakha kuzona bangakhi endaweni ezisuke ke zizokwazi ukuthi zingenisele khona imfula ngoba mesuke izulu linetha kakhulu bese abantu bayakha osebeni lapho umfula usuke uzongenisela khona kuye kube nomngozi okukhulu ke okuyibona kwesokudale bonke ke lokho ngoba umfula uqhamukile ngala ngenta njengoba linetha njene kwase kuphoqeleka ukuthi ke njengamanje abantu babaleke bangena endlini the time bengena endlini basebeke kwase kuba nengozi kangaka ke ukuthi ke basebekwazi ukuthi bafladeke ke namanzi wonke. Siyabona ke njengamanje ukuthi isimo sinjani ke cela ukuthi bonke abantu nala ebridge njengoba livalekile nathi silivalile futhi sisaphinda futhi siyanxusa siyacela ukuthi ke abantu abangaweli khona until kuze kubonakala ukuthi siclearisha kanjani inhlekelele eyenzekile njengamanje yona main le yepipe elikhulu na lelinye ipipe lapha bese abantu bayakhake kulona nansi main the time libasta ipipe it's where the problem start ngoba kuba ibus pipe enamanzi amaningi ngoba imvula isuka isiningi isuku level 5 isuka isiningi kakhulu bakhile abantu amakotishi nanka njengamanje kodwa bakhe phezukwani phezukwepayipi elihamba ini amanzi nesewer sanitation. Siyabonga. Thank you so much.